ngithi angiphuthumele enkondlo lo gesi ungakahambi. Uma ngeyona inkinga amalahle abawurobhile bathungathiwe batholiwe banciphile kodwa amazinga okuhamba kwalo gesi awanciphile anyukile. Ngithi angiphuthumele enkondlo lo gesi ungakahambi. Amanani ukuthenga ezitolo akhuphukile, ukudla kunyukile. Lokhu kusibolelayo mihla namalanga emafrijini ngathi sesidinga ukukhumbuza ke manje ukuthi lokhu kudla sikuthengi mahala kunyukile kanye sishaya ikhiki thina sithenge lokhu kudla le mali siyisebenze kanzima. Ngithi angiphuthumele enkondlo lo gesi ungakahambi. Ngithi ngintshene nabaphathi bengibonela Eskom nawe uhulumeni uqobo ukuthi le ndaba sizoyisukumela manje ihlalele thina soyisukumela siyishayila itoyitoyi sisekwanele senizokhala ke manje sezokhala. Ngithi ke mangiphuthumele enkondlo lo gesi ungakahambi. Ngiyazi ukuthi kusebenza icorruption siphela ngaphansi kwecorruption phela lapha eNingizimu Afrika kodwa phela hayi ngalendlela nina sinasicasula sinasidina ngoba ngisicabangele ukudla kwethu kuyasibolela emafrijini nezinto ezihlukahlukene osomabhizinisi bayawelwa. Ngithi ke mangiphuthumele enkondlo lo gesi ungakahambi. Ngithi lokhu sekwanele sesosukuma ke sizokhala ke manje imbongo yaseNhlwathi.